Yakhuleka kubalandeli nabathandi wamkhulumi ngomezulu ngonyama womsamo. Namhlanje ke bantwana bedlozi ngithi ake ngeluleke noma isihloko sanamhlanje sizogxila ezisekelweni sokuba inkokhelo. Idlozi liyabahlunga abantu empilweni. Ngithi idlozi liyabahlunga abantu empilweni, ngifisa ukuzoqinisekisa noma ukuzoqinisa idolo umntwana wedlozi ukuthi kunesigaba la empilweni okufuna ukuqonda ukuthi kunabantu abazohlehla empilweni yakho, kunabantu abazokujikela, hhayi ngoba kukhona okubi okwenzile, hhayi ngoba kukhona okungafanele okushilo, kodwa kunesigaba la kusakumele behlehle khona abantu empilweni yakho. Uma abantu abadala sebefuna ukusebenza ngawo umntana edlozi, bayokuhlehlisa phakathi kwesixuku, bayokuhlehlisa phakathi kweningi, ngoba idlozi liyakudinga kube nesikhathi salo wedwa, ngoba bayadinga ukuthi uma befuna ukukhuluma nawe bekuthole usesimeni sokulalela. Uma umuntu weningi noma usewumuntu ohamba nexuku, idlozi mase lifuna ukusebenza liyeke likuhlunge phakathi kwalabo bantu. Namhlanje ke isihloko siyinkokhelo. Namhlanje isihloko umthandazo ozoba ukukhuthaza lowo mntwana wethongo obhekene naleso simo ukuthi ungakhathazeki, bavumele behambe bemuke kuwe. Vele kunabantu okufanele beqhele endleleni yakho abangahamba bebeze iphazamiso phakathi kwakho nobizo. Phela ukhumbule ukuthi amakhosi amabili akabusi esibayeni esisodwa. Uma idlozi selikukhethile, liyakwabela kuba uzohamba ngalolu hambo. Abantu ke ophila nabo noma abantu ozizungeze ngabo, uma kungabona abantu abakule nkambiso yethongo, liyobahlehlisa ngoba lingafuni wena weduke endleleni. Phela kunabantu esibamukela empilweni zethu sibakhonze, othola ukuthi sike senze noma yini ngoba sithi asifuni ukubadumaza noma asifuni bephatheke kabi. Labo bantu labo bayake bebeze iphazamiso nezithikamezo endleleni zethu zobizo. Kwesinye isikhathi kugcine sekufanele kuba ngathi kunokuqophisana phakathi kwabo nedlozi. Yingakho ke idlozi libahlehlisa abantu abanjalo. Alikazeke labahlehlisa kahle. Abanye baphuma bekuphendukele, abanye bayakugila, abanye bakukhalisa. Bekufanele ngoba liyabahlehlisa, livula indima okumele uyihambe nalo. Idlozi liyamenza umuntu ahlupheke, hhayi ngoba engalaleli, kodwa kunento elihlungayo kuye ukuba aqonde ukuthi uma ebizwa noma ekulolu hambo amenyelwa kulo, lusikhathi sini, lunhloboni, ngoba kulolu hambo uluhambo oluhlungu, oluhamba ngokubekezela, elihamba ngokuyidela. Uma kule ndlela ungakayideli uyashesha ukuba udunguzele, uyashesha ukuba ube confused, udidwe yimimoya nezinto ezishiwo ngabantu. Khona izinto okumele wazi ukuthi ufanele ume kuzona eqinisweni lazo. Kukuhle kukubi, kodwa funa wazi ukuthi mina ngokwenkolelo yami noma ngokufunwa yithongo lami, mina lokhu nalokhu ngikwenza kanje noma lokhu nalokhu ngikholelwa kukho kanje. Manje ke kunezimo enjalo bantwana bedlozi, ngifuna ukuzokutshena ukuthi awunacala, bekufanele dedela, ngoba omunye uyayibuza ukuthi mina kangani ngiphendukelwa abangani, ngaphendukelwa zihlobo. Cha mntana edlozi, ngizothi idlozi liyabahlunga abantu kwesinye isikhathi. Yikho ukuthi ngeke wabona uma kusaqaliswa umsebenzi, kodwa mase kuhamba ibanga uye kubuka ukuthi awu, kanti bebengiphephisa, kanti bebengisindisa la. So kunabantu abazophuma ey'mpilweni zethu, kunabantu
ba-exposed ukuthi banjani ubunjalo babo, kungakuphathi kabi, kepha lokho bodumisa ubongo ukuba bayakuhlungela ngoba kule ndlela idlozi alimfuni umuntu ozoba isiphazamiso, alimfuni umuntu ozoba isithiyamezo ohambeni lakho. Ngizothi-ke kuwe-ke musukulandelela abantu sebekuphendukele bathi uzenza ngcono uyitshena ukuthi unedlozi nani, hlala endleleni yesabelo sakho, musukubabuza, musukubalandelela, qhubeka uphile impilo ngendlela owabelwa ngayo ngoba enye yengozi esiyenzayo noma iphutha esilenzayo kuye ukuthi umuntu esekuphendukele wakujikela kepha bese ufuna ulokhu umlandelela umgona. Akufuneki lokho. Uma esekuphendukele wakulahla, phuma kuye, vukwamukele lokho ngoba idlozi leli limhlehlise lo muntu bekunesizathu, akaze kwenzeke nje kungenasizathu. Funda ukwamukela bese ubona ukuthi njengoba esekuthathe leso sinqumo wahlehla kuwe, funda ukwamukela, funda ukuthi impilo iyaqhubeka. Ngizokhuluma-ke nomuntu okuleso simo, ngizothi kuvumele ungaphikisani nakho ngoba idlozi liyabahlunga abantu empilweni yomuntu. Kwesinye isikhathi aniye kubahlunga ngokuthi nje bekunyanye, kwesinye isikhathi liye kubahlunga ukubambe bekukhulume kabi, bekuzonde, bekuhlasele, bekushaye, kepha funda ukuqina ngoba kwesinye isikhathi ezinye zezinto eshawa ngazo ashawela ngoba sibulawa, kepha siyaqiniswa. Phela inkolo yethu yedlozi akuyona inkolo eyakhandwa ngamaqili okufanele ukholelwe ey'gamekweni noma ezindabeni ukuthi u-Abraham kwenzeka ukuthi cha, lana ukholelwa ey'gabeni odlula kuzona. Kwesinye isikhathi uma uNkulunkulu nethongo efuna ukukukhombisa ubukhulu bakhe kuye kufuna ukwazi ukuqonda nokubona izimo odlule kuzo bese ubona ukuthi ngiyabona, ngiyakholwa ngoba ube nami la, idlozi lami libe nami ngalezi ikhathi zobunzima. Ngakho-ke bantwana bedlozi ngizothi yebo sebehlungiwe phezu kwempilo yakho, yebo sebekujikelile, kepha ukuqonda ukuthi kwesinye isikhathi bekufanele bekujikele, bekufanele bekulahle ngoba bavula ithuba, bevulela lo muntu omkhulu. Ngike ngithi uma ngikhuluma ngale nkulumo bese ngenza umzekelo ukuthi lento ifana nokuthi uma umile phambili kunesixuku sabantu phambi kwakho, uma laba bantu bemile lapha bese emuva kuqhamuka umuntu isikhulu esithize esithandwayo esinodumo olukhulu. Uma umile unjalo wena kunesixuku phambi kwakho, khona into ezokwenzeka, isixuku sizohlehla kuwe, hhayi ngoba sikubalekela kepha sihlehlela lo muntu omkhulu ozempilweni yakho. Nakanjalo kuma abantu abakhulu, uma idlozi selisondela empilweni yakho, kunabantu abazofana nalesi sixuku, kunabantu abazohlehla kuwe, kunezimo ezizokuphunyuka, kunezimo ezizokulahlekela, hhayi ngoba sidedela lo muntu omkhulu ozempilweni yakho. Ngizothi-ke kuwe mntana wedlozi ungapheli amandla, ngizothi kuwe mntana wedlozi qina, yazi ukuthi kusengenzeka, uyazi ukuthi kukhulu owabelwe khona. Siyathokoza.